Good morning to everyone. This is the Power of Healing with Otabi. Ungowekhethelo. Yo, I'm so disappointed. This is the second time ngenza le video. But anyways, I had a conversation this morning with one of my clients. It's just a conversation on clarity nje with one of my clients that I'm mentoring. We had a consultation earlier this year, so I don't think ukuthi kunezinto, I think kunezinto mhlambe engingazange ngizi-explain zicace kahle, guys. And sometimes it is better, especially when you are a self-initiate, ukuthi izinto uzibone wena kuqala noma sengitshelile zibonakale kuqala bese ke before, ngoba abantu believe ukuthi mhlambe why angashongo le. So umuntu aka-understand mina, I'm only here to clear your path. I'm not here to initiate you. I'm clearing your path ngezinto engiziboniswayo ukuthi into ebloke indlela yakho yile nale. And then once the path is clear, then amakhosi akini azozicacisela, amakhehla akini azozicacisela, guys. So I want to speak about amabutho asemanzini, guys, ne? Because a lot of times when we speak of warriors, sicabanga amabutho asentabeni kuphela, not understanding good amabutho emanzini. So we've got warriors, we've got soldiers, and then we've got marines, amabutho asemanzini. A lot of people would associate amabutho asemanzini with amakhosi asemanzini or isithunywa. Into engiyaziyo, amakhosi namabutho ayahambisana. That is why ngisho ama-land garments wakhona awahluki kakhulu. Yabona kuhliwa nge-pattern or awahluki kakhulu. Now abantu abaningi, guys, abazi ukuthi amabutho asemanzini ayahambiselana nenkosazana. Awukwazi ukuba namabutho asemanzini kungabi nesithunywa, kungabi nenkosazana mhlambe noma inzuza noma inkanyamba. Awukwazi. Imimoya, guys, iyathobelana. Njalo ngihlale ngikusho lokho, imimoya iyathobelana. Imimoya iyanikezana i-chance. Imimoya ayicompete njengathi abantu esiphilayo ukuthi ubani o-superior than who, ubani owenza kangcono, ubani ongayenzi kangcono. Imimoya iyathobelana. Now abanye abantu bahamba namabutho ama-marine spirits, amankosazana. When you speak of marine spirits or mystical spirits, you're speaking of those spirits, right, as mystical. But when we speak of marines, we speak of amasotsha, lawo wayelwa izimpi zasemanzini. Amabutho nalawo. Guys, I've always said this, awukwazi ukuthi uphakamiselwe umuntu ongenazo into akwazi ukukuphakamisela yona. Awukwazi ukuthi uphakanyisele amabutho umuntu ongenawo amakhosi. Awukwazi ukuthi lezi zinto zinemkhakha yakhona, lezi zinto zinama. That is why abanye abantu, they are stagnant, things are not working out, because usuke wayenza amakhosi, because general information is that kunamakhosi. Wonke umuntu ufuna ukuba namakhosi. Do we even know ukuthi amakhosi asebenza kanjani, like ngemikhakha ehlukile? Like wonke umuntu ufuna ukuba nabalozi, wonke umuntu ufuna ukuba nesithunywa. We are uniquely made, guys. Sisonke singaka. I never really questioned ukuthi why am I a shaman instead of being inyanga. I've never questioned why am I a medium instead of being isangoma. I've never questioned why am I using crystal stones and I'm a third eye instead of amathambo. You are given as per your gift. Nemimoya ekuchuzile. So abantu bane-belief yokuthi fanele ube kulezi ezaziwayo. What if eyakho ihambela yodwa and inencazelo? It's just that awukatholi umuntu okwazi ukukuchazela. So
in amabutho asemanzini, you must always know this ukuthi kuhambe uyavamisa ukuba naso isithunywa, uvamisa ukuba nayo inkosazane or the mystical spirits that we mentioned. Akusiwo wonke umuntu guys ozoba nento eyodwa, akuhambi kanjalo. Akusiwo wonke umuntu wonke umuntu akanayo into eyodwa. Now awukwazi ukuthi ungaqala ufuna ukulungisa into zakho from ekugcineni. That is why sithi mangabe umsamo ungakalungiswa, lungisa shanyela. Awukwazi ngithi ukuthi ushanele le ungakaqali la eminyango, shanela bese ke ulungisa lezi ngoba as soon as ushane ziyayivelela. I'm not here as a mentor. I'm not here to initiate you. I'm here to clear your path. Bese wena whatever spirits that you associate or you go with ziyaku initiate zona, especially lezi zasemanzi, laba basemanzini bayazenzela into zabo ngendlela yabo futhi. Now kuyenzeka umuntu abe nabo amabutho asentabeni, abe nawo amabutho asemanzini. I'm not going to explain deeper on how things are done with the akuhluki kakhulu, kodwa kunezinto ezihlukayo ezithize based on the way amakhetha kina ayifuna ngakhona. Ngathi nama-garments esiwasebenzisayo ne-beadwork esisebenzisayo kunendlela ekuhluka ngayo. And in most cases laba basemanzini kuthi ukuhluka kancane into zabo kakhulu. So I wanted to mention this guys also. You must know ukuthi in each and every season ephakamayo, if uwumntwana ohambisana naleyo moya leyo moya izovuka kuwe, whether uyilungiselanga, you still thinking about it, usadelay izinto. Yabona right now sikusizini yamabutho, right? Phakama amabutho, kuvuka amabutho. Wonke umuntu onamabutho ukuthi imaphi, awasentabeni, awasemanzini, kwasha kwacela, azovuka kuzophakama kuwe and are going to affect you. If that is why we speak we speak of sunrise and the rise of moon and ukuhlangana kwemoon nelanga. Each season makuyi season yomndawo, umuntu onomndawo ukuthi uparulile ukuthi ulungisele wenzeni akayenzanga ini uzomhlupha umndawo. If unabalozi kuyisizini nabalozi uzohlupheka. If unamakhosi kuyisizini yamakhosi uzohlupheka. If unogogo basehlane isizini yehlane yemkhuleko yasehlane uzohlupheka. If isizini yesithunzi uzohlupheka nje, uzohlupheka ukuthi wenzile or awenzanga, or you are denying it, or you don't want to acknowledge it, and lento umsebenzi na abangene lapho. Okusalayo, you are going to be affected because you are chosen for that path. You are spiritually gifted ngalezo zinto. So nini inkinga eninayo ukuthi nifuna ukuthi mani consulta kuthiwe unaloko lokho sokuzwile ukuthi so wena wahlanganisa amaphupho ngoba umuntu osowuthe nomuntu osowuthe nomuntu. That's why ngihlale ngithi mina kukhona efanele ukuthi ukuthathe ukufunde ukudobhe khona engafanele ukudobhe. And with teaching I realized ukuthi a long time ago ukuthi i-training guys yethu or i-teaching yethu akusiya amaphupho kuphela, ama-messages. Even watching a movie, sometimes uba seklasini ulibubuka movie, sometimes having a conversation and that is how we are taught. And you will never get incwadi. There's no manual in this thing. Yokuthi ishort ukuthi istory ihambe kanjani. No. Abakusebenzi lokho, basebenza ngesikhathi labantu. Abasebenzi ukuthi ufuni imanual wena kuqala, ufuni incazelwe ebanzi. Mabase bakubonisile bakutshela ukuthi yenza kanje ungenzi okwakho lokho. Bona kodwa kusalayo assignments will be waiting for you. Kunabantu futhi guys mawungamtshelanga into le ajwayele ukuyizwa akusound kahle. Yabona, mawungamtshelanga ukuthi ngoba ubani wakumtshela ukuthi wena ungamtsheli leyo nto akusound kahle. Asiphiwanga ngokufana guys. Asiphiwanga ngokufana. Mina okhokho bakho into abangibonisayo into engikutshela yona. And I've never had the bad luck of telling umuntu into engekho.
or engenzeki empilweni yakhe angaze ngibe, and I'm very very appreciative of that, because asifuni ukusebenza ngamanga, asifuni ukusiza, asifuni ukulapha. Sifuna ukuthi abantu get to where they supposed to be. So ma ngizokutshela into and then wena ufune, sometimes guys umuntu uyamtshela ukuthi vele into so athi umuntu why ibivela gogo, for instance into yamanono. I want to speak about into yamanono kakhulu. Umuntu athi ngawageza masamanono, then ngibuze uwageze kanjani, angitsheli. If it's done in a right way, ngiyakutshela no yenziwa kahle right. If and amanono once ageziwe guys, amanona ayenzelwe into zakhona, believe me anyeke azakuhluphe. Amanono ayakhushulwa, mawageziwe ayakhushulwa futhi if kukuthi ingane seyidlule. But that's a topic for another day. The reason why you are stuck kulibe kuvela ingane njalo kuvela ingane akakhushuliwe, noma segezwa uyagezwa ngendlela agezwa ngayo, singazi nigeza kanjani, kodwa akakhushuliwe. And ukukhuphuka komuntu ongasekho is very important. Ukukhushulwa komuntu ongasekho is very important. But still people don't know ukuthi yini ukukhushulwa komuntu. Not going to explain on this video. Bengifuna ukusho nje ukuthi kunabantu abanamabutho who are marines, amabutho asemanzini. Acknowledge that. And you will associate them kakhulu namakhosi sometimes. Guys, we are uniquely made. So akungithusi mina futhi noma kuvela izinto ezithize ezi-different, because I know for a fact ukuthi kuhlangana into eziningi, kuhlangana ama-dimensions amaningi ukuthi umuntu athole the coding, the spiritual coding that they need. Anyways, I hope ukuthi ningitholile ningizwile. Thank you.